Sanibonani bafethu, igama lami uLungano Wasithole uJobe Matshane, abangazi bangibiza ngoDodo. Namhlanje sobe si-react to uLuna again ngoba mfethu ushaya impahla ey'nswempu. Igama le-episode esobe si-react kuyona namhlanje i-Lose First Loss. So yeah bafethu sibuyile namhlanje si-react to episode 16 kaLuna nomalume wakhe. Uma ukuthi ubungakazi unake check ama-video previous engiwapostile uLuna episode 14 no episode 15 engiqale kuwona. Ngicela ukhohle ushaya subscribe lapho, ushaya like, ucomment, ushisekisele ntwana insempu ngoba vele insempu. Esho. Eish. Yampani. Umalume wakhe. Akekho. Awe Razo. Ngiyacela ukuthi manje yafunjani Razo? Hayi, ngithi awukho Razo. Hawu. Bengingaphi nje kodwa. ayile vula le. Into ngayakuzona. Eyokuqala nje, ngiyofuna umsebenzi. Uzobhala. Isuka. Ngihlala phansi ngoba ngathi ngathi ngenza ukudla. Hayi, Razo. Nginonyawo luhle kanje kanje. Ngizokusetha kazoke Razo. Ngiyabuya. Kazoke. Yakhuphala manje bhuti, yabona ukuthi imali iyangena. Sengikhathele abangani abaningi labo bahleli bezodlala ekhaya. Yabo namhlanje futhi shock ukuthi akakutholi. Ngeke akutholi. Uthini mfana? Angisho Kwenzakalani la? Ngami nayinya. Awu ngiyabonga lazi. Elizela. Kwenzenjani njani? Ya. Thomas Malayela. Sathululelo lo meselo. Okay. So she's umnikeza into zem-Espani. Oh, ufuna ukuthola ibhodi. Kwenzakalani? Nabengeza ukudla ukudla komuntu singulani. Yena mfana ukhuluma ngani? Ayish. Umuntu right umuntu efacebook. Yena ingane bu. Ukhuluma ngani ngempela? Bemntana umbese manje. Uthi wena onhlonisana yena nentombi yakhe. Yeah? Mawunga khona sangisobona. Ithi lengane. Ukhuluma ngani lengane? Bozo mfana. Umalume wakho njani? Izwini kakhulu. Ayikaza wena. Ngeke useqhubeka uyisho kanje. Isakhuluma ngengimele mali. Hey! Ima. Yini manje? Athi plate ushunya. Ngoba Usukela ekhaya uthi umuntu methatha plate azimbulali. Eish. Okay, umuntu ngizophinda ngasithatha ngamandla ngami mfana. Like ngale phula ngathi yayisizela le. Few minutes later sesuthu mshana ishaya. Right? No, now mess. Hayibo, no. Pasala nesithaleni. Ubuex. Ethatha plate lo abalanga nayo. Engathi angakudla konke lokho yakudla qele. Ngifakele ushevu ukuthi akhishwe isisu. Ufika la ekhaya izodla ukudla. Ngikhohliwe ukuthi uyena ongihlanganisa nentombi yami. Shit! Kazayale. Yes. Look. Pap. So bese kumalulwana la bese uthatha ishandisi. Nje ukuthi umshaya ngesikilimi kanti vele isikilimi naye kushaya lo mjida ngaso. Manje sekuyena ongena inkingeni. So yaba futhi kamlami uLungano Wasithole uJobe Matshane umondisi. Futhi episode 16 lona uLuna nomalume wakhe eliyokuqala yalo issue. Eliyalu. Alright. So alright sure na eliyalu nabethu. If I understand the words, I'm sorry. Okay. So fethu leshandisa insembu bethu ngiyathanda ngoba sekungena abantu abaningi khona abantu aba-advertiser for sure manje intwana ziyakhokhelwa. Siyabonga mfethu ukuthi nisibukele mfethu, ngakhohlwa ukushaya subscribe, shaya like, ucomment lapho usho ukuthi ucabangani ngale episode, ungitshela ukuthi wena mfethu yini mhlawumbe uyibonaka ukuthi idinga ukuthi bayi-improve
uma ukuthi khona noma nami khona into ofisa ukuthi ungitshele yona ukuthi kumele ngi-improve khona futhi ngizo-engage nabantu abaningi kanjalo. Usho mfethu ucomment, usho utshele na share mfethu utshele nabanye sekuseyazini. Mntana insembu mfethu. So yeah, salute.